awushiye tata awushiye kahle njalo Sabe baba. What do you want to do? Katalamu yaphela ubani wanazisa mkhulu ukuthi mangenza ivideo suke ngimphoqa ngenkani. Katalamu rekhama kwenzakela wavela kwivideo suke kukuthanda kwakho omunye kusuke kwizifiso sakhe omunye uzaphatheke kabi. Omunye uzaphatheke kabi athi why ngingamfakanga mina yabo. Akekho umuntu engimkhomba ngesibhamu ukuthi avela kwikhamera futhi akekho engimjumayo. Siyavumelana nje ngokuthanda kwakho nokufisa kwakho. Yabo. Wena ungeza mawufuna ukuzwa ukushuthwa usha mawuthanda lo muntu ngesibhamu. Ungakwazi ukuyivikela nje. Akekho umuntu ophoqwa ngokushutha cha. Ngabe nginamanga Katalamu. Na address la bafuna ukuvela. Address ngathi la bafuna ukuvela. Delivery yatholakala nayo. Delivery is available. My address. Now deliver. Na nyama. 0767781714. iWhatsApp yatholakala unesikhamuthi yoma delivery. Angithi thina done now. Kwenzele yakho ngokusheshsha. From 50 rand plate. Abantu. Abantu from 50 rand plate. Ivale Katalamu ikwazi ukufunda imali eshushu.
nanyama. Phuza kahle ketla lami usodlile. Udle ketla lami ungazuwe. 076 778 1714 for WhatsApp. Delivery is available. Ipapa lo dume nganadlani nawe nje. Angithi nadlani nawe. Malvern Julius in Johannesburg. Charles Street. Nanyama. Abayidli ungayicubi. Abayidli ketla lami. Abayidli. Stegen Vossen Kikni from 50 rand please. Abantu. Ishaya itat. Abayidli ta. See baba. Anyam. Pareil. Vous allez pareil. Shit, pareil. Na umbuzo uyabuza ukuthi nekuphi nendawo nansi ibivele ingaka uthi ngibo faka kancane kodwa ibivele ingaka mina kanjani iwomi khona Delivery is available. Abantu uzibuzize mawusasondela usazofika abantu eplaka phela
Uma bela mão. Khona nga. Yeah. Woza mna ngilindewe. Mina ngingangawe. Yebo. Yagala, yagala. Chauze kuni. Hati hati para mahali. Sasa hizo soda jinsi.
angithi uyibonile location. Location usuyibonile ngithi. Senze kanje, thatha inamba yami ya WhatsApp 0767781714. Ngeke ngikwazi ukuphi total amount yokuthi malini delivery yakho. Kodwa answer nginayo ukuthi local delivery kala 30 rand. Wena ngipha i-location uWhatsApp. Wena ngiWhatsApp. NgiWhatsApp wena ku 0767781714. Bese ungeza ku WhatsApp izokunika information yonke indlela engisebenza ngayo ukuthi ngisebenza kanjani. Kune pop up message ezongena lapha ekutshelayo ukuthi kwenzakalani. Lembuzo ofuna ukuyibuza uzoyithola lapha kalula. Bese sikwazi ukusebenza 0767781714. WhatsApp. Ungafoni WhatsApp. Mina ngilinde wena naye Monti ilinde wena for ini i-delivery 0767781714. Uya WhatsApp kade ku WhatsApp bese nginika into yakho mina. Location nansi uyayibona ngithi 10 Street eMalvern Julius. I-location iyo le cellphone number yakho-order yiyo lo uyibonayo 0767781714. Okuningi uzokuthola ku WhatsApp ngoba ngeke ngikwazi ukuphendula mawuthi malini endaweni ukuthi malini endaweni ukuthi angikwazi ukuthi how far from your kilometers. I'm using the kilometers just to try to calculate the what destination and distance for ini delivery. I-delivery ka 5 km ngeke zifane ne-delivery ka 10 kilometers. Iyo into engizama ukuyichaza le WhatsApp mina wena kuzoba lula. Singaloku sixoxa la yabo. I-WhatsApp ezosebenza. Tata engahlali isikhathi eside. Cishe sinstofu esingalo imove noma wenze njani. Kodwa fanele kungathi uyivuse nale. Ifake la uyimix noma wenze njani angasa. Kodwa seyi right manje tata iyalahla iveli manje iyalahla ishintshe. Khiphe ngapha ifire ngapha uyimix uzobona ukuthi wenze njani. Kodwa ifanele ivuke le. Fanele ivuke le. Ungayithela phakathi bese mixa enye uyibeke ekhonini lapho bese uyalinda kancane. WhatsApp mina ukade WhatsApp ufunde lo message lezo ngena lapho izokulekelela kalula indlela esisebenza ngayo. Yabo lo nto leyo. Ungazi lokhu ibanga le stress. WhatsApp mina bese lo message ezongena lapho izokulekelela. Hey boy, address. Address uyayibona? I-address uyayibona? Cell phone number for order uyayibona? Order in. Nayi Monti ilinde delivery. Nayi ilinde khona lokho ukuthi delivery. Uyayibona? Uyayibona? Nayi cell phone number, nayi location. Nayi cell phone number, nayi location. Nayi location. Nayi location. Nayi location.
Sandile uyayibona ilocation weSande ilocation uyayibona ngicela uthando lwakho ngifuna ukuzibona kanjani uthi ngiyathanda uthi ngiyathanda uthi ngiyafela ngifuna ukuzibona kanjani uthi ngiyathanda Anyam Anyam $50 plate. $50 plate. Delivery is available. Delivery is available. $50 plate. From $50 plate, steak nevoso nezinto semixa lenyama. Nepapa lakhona masalad akhona. From $50 njalo. Steak and Voss and Kick ni mix. Nine location, nice cell phone number for order. Nine location. Nine location. Yeah. Nine location. Nine location. Nine location. Nine cell phone number for order. Delivery yatholakala. High location. High cell phone number. Faki order, ngulethele manje. Woza nanyama bayidle tata. Abayitshe tata ilinde bona. Ngiyayibona tata ilinde bona. Abayitshe tata. Sefeka kuhle. Sijila ngequality la. Ngiyayibona lento esikhuluma ngayo la. Uyayibona into esikhuluma ngayo la. Clean stuff sa tata. Uzoza ngabe noma ufuna delivery? Then uzosend location masifikile. Ubla ngane ngebaba. I'm taking the policy to right now.